Ngabe amaphoyisa ase-KZN have been carrying out ama-hits kubantu abasolwa ngokuthi benze ubugebengu benga-investigatanga bababulale. That's what the Matlanga Commission of Inquiry has been hearing. Politics, justice, umnotho, emphakathini. The stories that matter, wrapped up for you every week. This is the Gagasi FM News Wrap, hosted by Spumelele Zondi. Anginibingelele ngiwuSiphumelele Zondo nondaba ofika nezindaba every single week right here kwiGagasi FM News Wrap. Namhlanje we unpacking le testimony eqhamuka lapha kwiMatlanga Commission ongazi ukuthi izwa ngokuthi amaphoyisa ase-KZN abebuye athunywe ukuthi ake nihambe niyobulala abantu abasolwa ongathi bazigebengu under the guise ukuthi bayi-task team labantu abenza wona lo umsebenzi. Kuye kwaba ne-testimony yababa umuntu okade owner ama-tow truck companies. Iy'nsolo azenzayo ubaba wakhe lo muntu uthi ungathi indodana yakhe yabulawa amaphoyisa ngenxa yokuthi ayethunywe abantu who were working for a rival company yawo ama-tow truck. Uthi amaphoyisa ayethunyiwe ukuthi abulale indodana wakhe. I was then forced to open the garage, which I did under duress without a search warrant. The old police issued bulletproof vest and handcuffs were hanging on the wall in a bag, which was covered in dust and insect droppings mess. I informed them that it was my issue, which had been hanging on the wall for the last 15 years. When I resigned in 2009, they only took my service pistol. Akayedwa ufakazi obesho lokhu sisazobezwa abanye ofakazi as siqhubeka kodwa ke let's welcome our legal expert uMpumelelo Zikalala sawubona. Mhlawumbe masingaqala la ekuthenini engabe amaphoyisa avunyelwe yini na ukuthi benze lento ekuthiwa shoot to kill uma bekwi location yomsebenzi. Angikubingelele nondaba ngibingelele nabayeli beGagasi abahle. Lo amaphoyisa alawula umthetho obizwa Criminal Procedure Act la usuke uthi khona uzosebenzisa into esibeze ukuthi lethal force only when forced to do so, only and most importantly when defending impilo. So ngeke akwazi ukuthi avele angene nje aqhulule ngesibhangu sekuphelile, fanele akhombise ukuthi hayi ngithe mangena la kwaba khona inhlambe eziza ngakumina ukuze ngifikele mina noza kwethu kade sihamba nami mhlawumbe nama members of the public ila ngibona khona ukuthi hayi ake ngithathe isinqumo ke manje sokuthi sithi hayi ake sibone ukuthi siresponda kanjani noma siphendula kanjani kahle kahle besikwenzayo ukuthi besifuna ukubulala besifuna ukuthi siyenze besifuna ukuthi sibophe besifuna ukuthi simise iforce kade iza ngakuthini. Uma kwenziwa iy'nsolo ezikanjena ngawo amaphoyisa ukuthi ake athunywa ukuthi ayobulala abantu, engabe khona into umthetho ongayenza ngalento? La kusolakala khona ukuthi khona okungenzakalanga khona kahle. Amaphoyisa bese investigate lento esibiza ukuthi kugonele luphikise libiza ngo-IPD, Independent Police Directorate. Laba suke bethi khona ake siyo-check-a lapho ukuthi oza kwethu bahambise ngendlela okuyiyona yini. So kubotsha amaphoyisa train anikezele into ekuthiwa ama-instructions, anikezele into ekuthiwa ama-police directives esuke ihambisana nomthetho ukuthi ey'ntweni ey'fana njengalezi kufanele bese wenze njani wena, eyiphi indlela uzokwazi ukuthi uyivikele ngayo. Kodwa mase kuza ekudluleni komuntu emhlabeni whether iphoyisa noma isigebengu ila kusekuzokwenziwa khona investigation. If khona ayigebengu yesale phansi kade kwenziwa ama-operation amaphoyisa, i-IPD bese iyangenelela just ukuzo-check-a nje ukuthi hayi kungabe lo muntu odlulile emhlabeni udlule kusetshenziswa wonke nama-precautions ne-training esasikunikeze wona ngesikhathi sithi wozozoba iphoyisa noma mhlawumbe khona ungahambanga kahle. Mhlawumbe ke Zikalala mawungasindlalela nje ukuthi kahle kahle i-investigation amaphoyisa kumele ayenze kanjani uma ngabe kuthiwa ungafiki laphaya uyobamba igebengu wena bese wenza shoot to kill. Iphoyisa izokhumbula ukuthi malingena lithi lizokwenza uphenyo or regularly esibiza ukuthi probable cause isuke sikhona. Either kuzothi hayi kuna warrant of arrest sesitholile sinikezwe imanje ngokukhombisa imanje ukuthi ufakazi obukhona la bungakanani. Siyabona ukuthi fanele singene sizo extract noma sothatha lo muntu ekuthiwa siyamdinga. Kodwa mase singena lapha safike bese sitholana nokunye mhlawumbe kungaphezulu noma ne-resistance noma abantu abangahambisana nathi wabese kuyafoseleka ukuthi akube khona ukudubulana okuzoba khona.
Alright, sizoqhubeka nalo lolu daba. Kodwa ke asike sibone omunye ufakazi wakhona kwa-iPad esichazela ukuthi kahle kahle izinto bezenzeka kanjani khona laphaya emaphoyiseni kuwona lo shoot to kill ekuthiwa amaphoyisa ngathi abe Every one of these 77 cases. Because in majority of the cases, they are unknown. Deceased are unknown. So if they are unknown, how do you link them to a shooting? If they are known, then in fact... No, I understand if they're unknown, they can't be linked. sisenaso-ke isihambeli sethu uMpumelelo Zikalala, who is our legal expert. Maybe uma ungasichazela Zikalala ngokuthi-ke uma ngabe kutholakala ukuthi amaphoyisa ngempela ayenzile into ekanje ukuthi abethunywa, engabe kwenzekani, who gets held accountable kwi-situation ethe ayibe kanje? I think mhlambe it would fuel abantu abaningi bazothi kade sasho besikhala ngendlela kade kwenzeka ngayo nje ukuze kuyibone indabeni kuthiwa hayi once waye KZN amathuba ukuthi ubuphile amancane investigation engathi akuhambanga kahle. Kunabantu abanye abasa aggrieved namhlanje abathi hayi thina sinengane eyadutshula empambaneni yomgaqo kwaphela kanjalo lo investigation asikaze siyibone ukuthi ushone kuphi. Ongenzeka ukuthi amaphoyisa mhlambe besethe ukweqa kancane ekusebenzeni kwawo nendlela okuyiyona. Ngiyacabanga ke la ukuthi kuyodinga ukuthi yena commissioner bonke lama special tax team ke beze mhlambe bazochaza kuyona commission ngoba izofuna ukwazi ukuthi ngabe okwrong wenzeke kanjani bekuthini. But ke uminister wamaphoyisa nama executive suke khona amaphoyiseni akufanele izilinde wekuze kuyongena kumadlanga commission lelo daba kufanele bal address mhlawumbe bese kubuku investigate noma uqala phansi investigation yonke lama cases aseqaleni just to check ukuthi kwenzakaleni. Asikhumbule amaphoyisa kavelanga ivukele kuseni athi hayi siyahamba siyolanda labantu ngoba naku kuthiwa siyabathanda kuphela. No, there must have been probable cause that was there, and there must have been into eshoyo ukuthi ake nihambe niyobheka osibanibani ukuthi uthini. Kodwa baliki kakhulu kufanele yenzeke kahle ukuze ubulungiswa bube khona sekutheni makhona umuntu owenza okwrong noma ongahambanga kahle akeze ngaphambili ingalo yomthetho ibhekane naye makuwuthi akukho okwrong okwenzeka hayi bese sishiya kanjani. Asiqala ukuyizwa into efana nalena, ucabanga ukuthi maybe it should have been investigated before ngoba sike sezwa ebuzwa naye uKZN Police Commissioner ngazo lezi insolo and aphendule ngokuthi sometimes amaphoyisa asuke ebhekene nayo inganona. I think from a side luka unomzana Mkhwanazi uJoran Mkhwanazi uzothi ngoba lama case amaningi ngawo they are still under investigation ngeke ngize ngicommente ngalutho. Mhlambe ngingakhomenta ngako ukuze sibone ukuthi siphilisana kanjani nginikeze neassurance abantu base KZN ukuthi akekho umuntu iphoyisa liyovuka kuselithi lihamba liyobulala ngoba selumbulala maselenze njalo. Ake sibone ukuthi training isiyenza kanjani sibakhumbuza abantu bethu ukuthi makuthiwa siyahamba siyokwenza ama instructions eziphi izinto ekufanele zibe yizona ukuphi ekufanele kulandelwe ngokomthetho izinto zakhona 18 and then we take it from there. Sesiyivala amaphoyisa ngokwakho zikhona izikhathi la engafika khona nje isibhamu esesiphethe esedubula kwasane ephambi kwayo engazange yenze ezinye indlela zokuthi mhlawumbe abantu baboshwe. Iyadingakala into ezothi eyiphi assurance siyithola njengabantu base KZN ukuthi asinawo amaphoyisa that are rogue, asinawo amaphoyisa abangawulandela umthetho, asinawo amaphoyisa athi ayi usiyochaza ezulwini ukuthi umsulwa noma ukho yini umsulwa ngoba reality nansi. Yebo ngenzeka ukuthi 90% abantu abasuke bebulewe ngesikhathi exchange kwebhamu basuke abantu abagilish nabayigila mkhubu. Kodwa izoba khona percentage ya 10 noma lesser than that ekuzoba abantu aba innocent. Umbuzo bese uthi kwi-conscience yakho unambeza wakho wena njengomuntu osuke ephethe leso sibhamu esuke ebulala ukwalala kanjani ebusuku wazi ukuthi khona ubaba khona ubhuti khona umalume khona isihlobo somuntu esedlulile emhlabeni ngenxa nje ye-judgment yakho ongazange uzuyenze kahle ungalandelanga nomthetho ababekunikeze wona na kuthiwa hamba uyotrain khona uzokwazi ukuthi ube iphoyisa. Angikholwa ukuthi khona iphoyisa like lithi mina ngiyiphoyisa eliyofuna ukubulala abantu kodwa like baka bathi bonke mina ngiyiphoyisa eliyokwazi ukuthi livikele umphakathi. Alright Zikalala sibonge. Bonke bana kakhulu babani benosuku lehlanga.
uMpumelelo Zikalala, our legal experts, telling us about lona lolu daba ehlaziyela lona, about allegations aphuma laphaya kwiMahlanga Commission of Inquiry ebheke kumsebenzi owenziwa amaphoyisa ukuthi amaphoyisa infiltrated by igebengu and amaphoyisa infiltrated by osopolitiki emsebenzini abawenzayo obekwenziwa abantu ekade betestifya laphaya kwiMahlanga Commission. Bathi ungathi kunjalo, especially in KZN, ongathi amaphoyisa ake athunywe ukuthi ayoshaya shoot to kill. Sibonge kuyena uZikalala. Ungakhohlwa ukuthi nawe ungasinika owakho umbono, especially about this part of the testimony eqhamuke khona kwiMahlanga Commission ibheke kumaphoyisa ase KZN ekuthiwa ungathi aseno shoot to kill. Catch a brand new episode. You can watch the vodcast noma ungalalela i-podcast kwi-app yethu noma inini noma kuphi. Gagasi FM News puts KZN first.